Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani, yazi lokhu kuqala iviki into ekhulunywayo nje iyodwa yilempi yase-DRC eGoma, Eastern DRC, M23, zonke Rwanda, zonke lezi zinto lezi ezenzekayo. Kodwa ke ngithema ngisesha la ngadibana nenye video. Ngase ngithi hayi le video ibalekile ukuthi angikhulume ngayo ngoba le video ikhipha isizathu okuyisona sona ukuthi kulwelwani kahle yini le yabangwayo. Mabili kama video engizwadlala angizukwadlala amabili, koyokuqala ngizofaka iaudio, kwesibili ngizofaka ivideo. Kodwa lama video aveza umnyombo wayo yonke lento eyenzekayo ukuze siqonde nanokuthi amasosha wethu wala eSouth Africa njobe eyingxenye yalempi ngoba kwenze njani. Ngifisa ukuthi at least sithi sihamba nazo izindaba sizibuka kodwa sibe sazi ukuthi kulwelwani. Ilokho nje engithi namuhla ngikulethe. Ngiyabonga kakhulu kwabasubscribile. I-channel iyakhula, ngicela wena ongaka usubscribe, like i-video, share, comment e-comment section below ngitshela wena ngokuzwa kwakho ucabanga kanjani, wena ubona kanjani. Ngiyathanda kakhulu le ngxoxo esibanazo la ku-comment section. Ngiyazithanda kakhulu. Ngiyacela futhi makuvela ama-advert na uwabuke nje ngoba ngokwenza kanjalo uyacontributor la financial, even though kuwe kungakhosti lutho ukubukela ama-video kumahala, kodwa thina kukhona la kusisiza khona. Ungajoyina futhi ne-membership yale channel, qala nje ku-20 rand ngenyanga kuya phezulu. Nansi ivideo yokuqala ezosicacisela ukuthi kahle kahle kubangwani, yini le ebangwayo, bese siyake kwivideo ka former president ezosilandisa umlando ngalento sizokwazi ukuyiqonda lento ukuthi kahle kahle kwenzakalani eDRC. Cela uzwe la. Know who is a guilty party, and this is this government that is using an ordinary black working class soldiers in particular to fight a war for the profits, for the imperialist interest and the plunder of the DRC by the big corporations, particularly in the mining industry, at the behest and in the interest of which they are pursuing policies of government in this country, but also internationally, including in DRC itself. I mean, that's Uyachazakela ukuthi kuthathwa amasosha ayolwa impi yabo, kodwa i-interest yabo bona ukuvikela ama-cooperatives, inkampani, ikakhulukazi kwi-mining sector. Futhi iSouth Africa ingxenye yalempi ngoba befuna ukuzuza lapha esigabeni lesi sama minerals. Kodwa ke manje bayambuza usisi ukuthi ayicacisa kahle ngoba lento isho yayizwakala kuzukuza kanjani ke ukuthi kube khona namanye amazwe athumela amasosha wawo ukuthi awayolekelela lapha kube nokuthula. Yena uchaze kanje mayiqhubeka. You know, as Marxists, I mean, Lenin's actually aptly put it that a war is a continuation of a policy by other means. And in order to understand the character of the intervention, we've got to analyze what does interest drives, decide, and of course, define the objectives of the policy the policy objectives of the dominant ruling interest in society. In this case, you have a government here that domestically in every matter, particularly on questions of conflict between the interests of the working class and of course the big corporations that have monopolized the private ownership of the economy, of the minerals, of the land in this country, it has clarified where its loyalty lies. And to expect that this government that has carried a brutal and a bloody massacre of the workers at Marikana, but also is engaged in a policy of a brutal class war against every movement and a struggle of the working class for better wages, for proper, free, adequate services, and for the distribution of wealth and land in the interest of the vast disenfranchised majority of the black masses in this country, that it has chosen the side of this big cooperation, that suddenly in DRC, it would represent any other interest, is delusional. The reality is deployment of security in DRC, of the security forces in DRC,
is to have the South African army acting as a private security of the mining corporations that are plundering the wealth of South Africa. These are the South African, multinational, but also foreign-owned multinational corporations that are plundering that country and looting it on industrial. Uthi-ke lo baba la uma ungasucabange kahle ubuka i-character nje yalamazwi ukuthi yini eyenza ukuthi babe ne-interest engako kuyovikela abantu. Uthi kuyamangaza kakhulu ukuthi ngathiwa ugovernment wase-South Africa uzincamile wakhipha amasosha ukuthi kuyovikela umphakathi ekubeni e-South Africa uma ngabe abantu belwisana nabeyimayini nendaba yomhlaba ukuhlukumeza kwabantu awuyingeni kodwa uma usuye DRC uhambela ukuyovikela abantu. Iyaziwa ukuthi ugovernment wase-South Africa umi ngasesayidini labasebenzi uzwenza ngasesayidini labaqashi thi ngisho njalo uzowenza umzekelo ngeMarikana. Uthi same government uyakwazi ukubulala abantu eMarikana kodwa mase kufika eCongo sehlukile usiyavikela uvikela abantu base-Congo against ama cooperative la amakhulu alutha ima minerals waseCongo. Uthi yingakho ke ekuba ngokucacile ukuthi cha labantu bahambe ngokwe interest yabo njengoba bayelapha bayovikela yingakho uzobona kunamanye amazwe asupporta le M23 ngoba lapha kuyazi ukuthi kubangwa ama minerals. Kusho ke lo baba asidlulele kubaba uThabo Mbeki sizwe yena ukuthi uyichaza kanjani le ndaba kodwa yena muhle ngoba uyenaba nayo ayichaze kahle. We've been arguing with regard to the Great Lakes, not the Great Lakes, to the Eastern Congo. Is that there's a problem in the Congo which has not been resolved up to today. I'm talking about the DRC. We're back to that NDR I was talking about. As you know, part of the population in the Eastern Congo is Rwanda-speaking, the Banyamulenge. Part of the problem in the Congo is that from the days of Mobutu, they refused to recognize that the Banyamulenge are Congolese. They might be Rwanda-speaking, but these are Congolese. And it's the responsibility of any government in Kinshasa to look after this section of the Congolese population like any other. But you remember what happened during the Mobutu years. Mobutu took the position that these are foreigners. It's like the South Africans here saying, they are Tswana-speaking people here in the Northwest. And suddenly the rest of the country says, those are not South Africans, they must go to Botswana. So what happened in the Congo case, that's how you had the Mai Mai emerge in the Eastern Congo. The Mai Mai were specifically targeting the Banyamulenge to drive them out of the Congo into Rwanda. Ubaba Mzizi la mayikhuluma ngeCongo kanje ethi kunenkinga lapha eCongo. Kuyacaca ngoba le video indala ukuthi le nto ayikho yintsha into endala le kudala yenzeka le yenzeka manje lapha eCongo. Kodwa akubekayo yena ukuthi uma ubheka kahle lapha labantu lapha abase Eastern Congo lasho khona bangabase Congo kodwa bakhuluma ulimi lwaseRwanda. Ngakho ke batreatwa njengama foreigner. Batreatwa njengama foreigner. Uthi ke kumsebenzi wegovernment ukuthi abaqoqe labantu kodwa ugovernment ubehlukanisile labantu uthi esikhathi sikaMabutu wabahlukanisa labantu base betreatwa njengama foreigner. Uze wenza umzekelo uthi njengoba kunabantu abakhuluma ulimi lesiTswana la eNorthwest. Uma ngase kusuke abantu base South Africa bethi cha nina anibelongi la ngabase Botswana ngoba isiTswana kahle kahle sase Botswana uthi into ecishe ifane naleyo asiqhubeke nayo ke umzizi sizwe ukuthi uthini. But I'm saying it's the responsibility of the central government in the Congo to look after this population, which is Congolese. It's not Rwandan.
is Congolese, is Rwandan speaking. That's the first problem. The second problem is that the administrative footprint of the government in Kinshasa does not reach the east. So you find a part is part of the country which has got a very light experience of being governed by the government in Kinshasa. The country is very big. So you have a weak government, weak imprint of the government on the east. It means other forces emerge and take over. You see the M23. You can't avoid the phenomenon of the M23 as the government of the Congo unless you say we, the Congolese government, will protect the Banyamulenge because these are Congolese. If you don't say that, allowing other people to do as they wish towards the Banyamulenge, then M23 will continue to exist. Because they will get arms to defend themselves. Uyabona ke ubaba uThabo Mbeki la uchaza ke iphutha government ukuthi njengoba indawo inkulu kangaka labantu balapha emngceleni lapha eMalamnyenge laba abakhuluma ulimi lwaseRwanda nje bathi batreatwa njengama foreign abakwazi ukugovernwa ugovernment waseKongo ngoba akafiki kubo. Vele ufanele ukungafiki kubo ngoba batreata njengama foreign. Uthi ke ngaleso sizathu amanye ama forces azosukuma manje azimele. Ila kuvela khona M23 ke manje ukuthi M23 izokwenza noma yena ukuzivikela ngoba bafana nesizwe esilahliweyo bona ngoba batreatwa njengabantu baseRwanda. eRwanda babatrigada njengama foreign waphela abaseKongo. So bathi ke uthi ke bazothola ikhali benze noma yini ukuvikelwa isizwe sabo ngoba bayasibona isizwe sabo isizwe silahliwe ugovernment ngoba ethi asina footprint ugovernment akafiki lapha kubo lapha ezantsi asiqhubeke nayo baba chaza wasekwenzakalana. So it's the same, is that problem in the Kivus of that weak imprint of the government and then goes up to the Ituri and then those areas. We discussed that with President Joseph Kabila. It's your responsibility to look after these people in the East. You remember during the negotiations here at Sun City, you had 3 armed groups. You had the government armed group, you had Bamba's armed group, you had the third one. It's led by an advocate, which was basically representing the Banyamulenge. It was agreed, it was part of the negotiators, it's Congolese and no problem. Even after the conclusion of the negotiations, there were discussions about how to integrate them properly into the government of the Congo and all of that. But that process collapsed somewhere. So I'm saying, my brother, what we need to do with regard to the Eastern Congo is President Tshisekedi should say to everybody, I'm president of the Congo, and I'm president of all of the people of the Congo, including the Banyamulenge. And then they need to do whatever they can, the government in Kinshasa, really to improve its capacity to govern the eastern part of the Congo. The other thing we then did, my brother, in that context, we brought together President Kabila and President Paul Kagame to say, you need to govern your relationship in a particular way.
Because part of the problem, as you know, is that the people who had committed genocide in Rwanda ran over to the Eastern Congo. And so the people in Rwanda are saying, those ones you are accommodating there, they are the ones who want to kill us. They've killed us already, they want to kill us some more. So how do you govern this relationship? So we negotiated an agreement, or let me say they negotiated an agreement about how to interact with each other. Because you can't disentangle them, Rwanda and the DRC. Agreed, and the thing was signed. I think it collapsed along the way. But you need that, you need those processes. As I was saying, the government of the Congo to take charge of the Eastern Congo, all of it. Then we need an agreement between the DRC, Uganda, and Rwanda in particular, to govern the relations among those three. I think that's what you need in order to resolve the problem in the Eastern Congo. Ngiyacabanga ukuthi ke sesitholile inkinga okuyona yenzeka kulelazwe ukuthi futhi uyasho baba ukuthi bake bazawazama bahlanganisa Paul Kagame no Kabila ukuthi abahlale phansi bayilungise le ndaba ngoba abantu base Rwanda bathi abantu abasibulala futhi abasafuna ukusibulala ilaba naba lapha Eastern Congo. So abantu base Rwanda babathathi labantu njengabantu base Rwanda bese ngale labantu laba base Congo should lesa sizwe nje silahliweyo ngokwabo manje uthi ke bahlala phansi bavumelana kwathi wafuneka kuhlangane lamazwe akwazi ukuthi eze neindlela zokuthi kwenzeka kanjani ukuze ikhulunywe le ndaba ilungiseke. Uthi baba nengxoxo ezinhle kabi ngoba zazikhombisa ukuthi kunendlela yaphambili kodwa along the way zaphelela emoyeni. Uma ke sekuqubuka izinto ezinje ila khona sekufuna kubuyele emuva. Yingakho uma ukwalalela inkulumo kaPaul Kagame opresident waseRwanda uyachaza kaningi ukuthi M23 akuyona yaseRwanda. Bengingaqondi ukuthi kungani egcizelela kangaka ukuthi achaze ukuthi M23 akuyona yaseRwanda. Yebo bona bangakhuluma ulimi lolu lwaseRwanda kodwa ababona baseRwanda. Yingakho ke ngithe namhlanje ngithathe lesikhathi ngithathe le video engiyibonile ngithi nansi inkinga la isuka khona kuze kufika manje ngiyakuzwa lokhu kwama minerals nani futhi bafanele abantu ukuzivikela bona kodwa lokwehlukana nakho kunomthelelo omkhulu. Yingakho ke uma ngase kuthiwa kulwela ama minerals lento izowenza umqondo kumuntu ngoba ngeke ukuthi sonke lesikhathi nisitreat njengama foreign sibe ngama foreigner kodwa bese nizofuna ukuthatha ama minerals wethu angeke nathi sivume. Ngiyacabangela ngoba sizwa kushiwo njalo kodwa ke mawusumlalela kahle uyayizwa ukuthi ayiyawakho umqondo. Into eyinkinga la yabaholi abangazange bakwazi ukuyinqanda lenkinga sebeyibonile ngoba uma ekhuluma kanje ubaba umzizi usho ukuthi lenkinga bayibona ngaphambilini ukuthi yazi lento izohamba isikhathi idala inkinga kodwa bayineglect nje futhi bangayitshela ukuthi izoba nenkinga lesinayo manje. Le namhlanje sihlangahlanganisa amazwe agcina amazwe wona ekhombana wodwa esefuna ukuba izitha. Sinethemba ke lokuthi mhlawumbe bazokwazi ukuyilungisa lento bayikhulume. Babonisana oba ayikho into edlula leyo. Ayikho into edlula ukuthi makonakele kuhlale phansi kukhulunywe. Kulungiswe la konakele khona bese impilo iyaqhubeka. Ngoba lento into ebhlungu ezoyenza izokhanda intandane. Izokhanda abafelokazi. Izoshiya abanye bekhubazekile. Uma isiphelile yonke lempi izokhanda lezo zinto lezo ntandane ngeyizuze lutho ngoba njengoba ngizokuthiwa kunabantu ababalekayo abazizwa bengaphephile vele bazizwa bengaphephile oba uma labantu belwa abaphethe ibhamu bodwa bazoshayeka nabo kodwa la iyolungiseka khona okubhlungu iyobe sedlule nemphefumulo yabantu. Ugovernment kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi bake babalalela abantu futhi balalelane bodwa basengibonile ukuthi bayahlangana labo president baxoxe kodwa inkinga ngathi abalalelani bodwa.
Yilesi sizathu ke ngithi hayi namuhla wabuthaba uMbeki usivezela isizathu nomnyombo wayo yonke lenkinga eyenzekayo ukuthi kwenzakalani isukaphi. Ngiyabonga kakhulu. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.